Kunabantu bakuloNandipha, kunabantu bakulo Bester, kunabantu bakuloGcaba. And ndifuna ukutshela mna, Siphesihle, ndinguSimba, uya-understand? Into e-public sithetha ngayo, even nam ndithetha public, ungathethwa ngam, uya-understand? So okwamanje, Siphesihle, ngamanye amazwi kusho ukuthi it's not ukuthi sithi ubani ubulele bani. Sithetha i-language ethethwa phi? Ethethwe court. But if, Siphesihle, mna ndithethe nje, ndibe honest, kungeza abantu bakulo AKA, umuntu ombuleleyo ndingamkhipha. Ndifuna ukutshela yona, Siphesihle wakwaGcaba, umuntu ombuleleyo AKA ndingamkhipha mna, uya-understand? Ngamkhipha, ndimbeke nje libala, iSouth Africa yonke imazi umntana sekhaya, no matter kunama-viewers amancinci la. Ndifuna ukutshela nje, ndinguSimba, akuthiwa lana okanye ubani ubulele bani. Cha, eyonto impe engenasicoco, esiphesihle, ngeke singakutsheli, mfowethu. So yeah, zizinto.